Uzunhlola-ke manje, uzunhlola kanti kwenzakalani kanti? Kwenzakalani? Awustop i-violence manje, awuphizi awusicela ukuthola sebebaningi abantu abavalele ejele, sebebaningi abantu abadubula abanye, sebebaningi abantu abadlwengula ingane, sebebaningi abantu abashaya abafazi. Awuphizi awustop i-violence manje, awuphizi awusicela ukuthula wena njalo udlela ubhizi ushaya ingane, ushaya ingane wena njalo udlela ubhizi ushaya umfazi, ushaya umfazi wena njalo udlela ubhizi uthula indoda, uthula indoda wena njalo udlela ubhizi uthuka abanye, uthuka abanye. Awuphizi awustop the violence manje, awuphizi awustop the violence manje, awuphizi awuphizi uzumhlola-ke manje, uzumhlola kanti kwenzakalani kanti? Kwenzakalani? Awuphizi stop the violence manje, awuphizi awusicela ukuthula, ukuthula. Stop the violence manje, awusicela ukuthula, wena njalo udlela ubhizi ushaya ingane, ushaya ingane wena njalo udlela ubhizi uthuka umfazi, uthuka umfazi. Awuphizi stop the violence manje, awuphizi anyekuxabana, anyekukulwa, singabantu one.